Alright, okay. Igama lakhe Mr. Friday babantu. Mfana wale phase emsinga emachuneni evukeni isigodi. Igama lami Mr. Friday abantu. Sawubona mlaleli. Ngethemba uyaphila. Ngethemba right nangalesikhathi sesiphinde sahlangana. Yazi wena engakho ngikukhonzile. Ngenxa ukuthi njalo mothola notification lapha phezulu awulenzi iphutha awuyenzi mistake ukuthi uyishalazele ungayishalazeli nangalanga linye ungayishalazeli nalanga linye inotification ka Mr. Friday abantu ngoba usengazelanga ukuzodlala wena ungaka subscribe content zokufaka yona ngokufaka lento le. Okay, angengithathele lithuba ngibingelele sawubona mlaleli ngethemba rice ngiyaphila mina. Alright, sesiphindela dimo lelo dimo zilethani kwavela onyakazi South Africa neAfrica kanye nomhlaba wonke jikelele. Igama lami Mr. Friday. Mr. Friday abantu uhlelo izwi lamaciko. No, uhlelo eziphambili. Seziphumele obala mlaleli. Seziphumele obala izitudents zase-MUT. Seziphumele obala izitudents zase-MUT. Mangosuthu University of Technology eThekwini Emlazi. Ziphumele obala ngothisha obelala nazo ukuze aziphasise. Sithi ingane noma izitudeni zabesifazane lothisha besigexabeza ngamamaki aphezulu uma zivumile ukuya naye ocansini. Zithi ezinye ubezinika ngisho nanemali emva kokuba esenazo ocansini. Kuthiwa ke ngani kwethu kuthiwa ezinye zazo sezine ziqu emkhakheni we-civil engineering kanti ezinye zisafunda zisekhona ngaphakathi esikhungweni. Umsolwa kuthiwa njengamanje Usemisiwe kwamanje emsebenzini. Lokho ke kuze kwaqinisekiswa uMesisi zamasishi okhulumela lesikhungo. Uyazi umlaleli wengane wethu, uyazi nawe yakwazi lokho engizokusho njengamanje ukuthi iMUT ingenye izikhungo ezihlonishwayo ezweni lonke jikelele. Yaziwa ngeinto eningi kakhulu engayibala kodwa nje ukuba phezulu yaziwa nakakhulu ngokukhiqiza onjiniyela abakhuthele nabawaziyo umsebenzi wabo. Yazi nje lento lena izongcolisa isikhungo esisenza kahle kangaka and okubuhlungu yazi ukuthi lento ayiqali wengane kwethu. Eminyakeni edlule uzokhumbula ukuthi University of Zululand Ungoye kwake kwaba nesigameko esifana nalesi. Bake behlelwa yile nsambatheka. Uthisha owayelala nezitudent bese ezipha amamaka siphasise. Uyazi yini engafuna ukuyenza? Angifuni ukuthi le ndaba ngize ngikhulume kakhulu. Bengivana ngikudlulisela eziphambili, uhlelo eziphambili. Angifuni ngikhulume kakhulu ngoba manje iyangithinta, iyasinta. Uyabona uma ikhuluma ngezitudent. Othi ke ngivale emlaleli ngishiyele kuwena. Kukuwena ukuthi
uyathanda ukuphawula ngayo noma nawe sengathi uzoyishalazela. Njengamanje mina izandla zami zombili kwesokunxele kwesokudla ziphezulu iphakeme.